kanjani. Ukhuluma kwemina uDlamini Mthandazi ishumi lekuthenga lilangeni igolagwala simumethe simambovana sisibapha sibadlukulisa. Mbukelo khona ekhaya uyakhuleka ethandaza uyaphahla kodwa usuke ukufuna yakho yini imali nencubela phambili. Ngila ekhaya mina nginePitori eMpumalanga ngisebenzela khona khathini esiningi. Ngibuye eSwatini bemkhona khona intolo kangwane ngila ngibuye ngamanye amandla ngibuye nenye remix mbukelo khona ekhaya ngeyi5 ngemgcibelo shona langalesihlanu ngilapha eDiphuve eSoweto. Phathi imali yakho uzongibona mbukelo khona ekhaya uzophumelela. La ngiphethe ikhombo la enzima kabi enye into bothi uthwele ungathwalanga. Asangikutshela yonke namazi locksmith nami. Locksmith lo uma uzomsebenzisa ufaka imali phakathi la khathi la. Mhlawumbe ikhona imali sonke isikhathi la umuntu. Faka imali phakathi R2 qhebe. Bese udelela la ngifuna imali, ngifuna indlela imali ngiphumelele mabhizinisi ngimbanwa kabani. Funa kuphume into zakho. Yakho mina lento ngiyayazi. Beke phansi. La mbukelo khona ekhaya. Ngiyefika ukumbukelo khona ekhaya kusha. Anikwazi lonke. Uma ukufuna ukuthi 1800 1.8 khamba nobani ke manje ke khamba noLocksmith mbukelo khona ekhaya. Faka imali ka-R1 phakathi. Bese uzithi futhi kancane bese uyavala. Awusuka kune madoda. Uyageza. Uyakhuluma kuphela. Awenzi into eziningi. Geza ukhuluma kuphela nge-teaspoon. Wathi uthwele ungathwalanga ayikho into ebefakiwe la but uyobona imanga empilweni yakho. Na. Insipho ye-sunlight ugeze ngayo iba khona nogeza kabani ngalocksmith. La ugeza ufaka insipho ufaka lutho uyakhuluma kuphela. Asekanje kulo khona khani kunangithi mina 2000 mbukelo khona ekhaya ikhombo kade Dlamini Mthandazi ishumi lekuthenga lilangeni. Mbukelo khona ekhaya lo mnyaka lo siyakhona phambili. Imoto eziba millions uzoyithenga. Umuntu zabo 50,000 uzoyithenga but ukuqala kuyi1 ungafuni ukukhompyutha nabanye abantu. Uma thenga imoto ya 40,000 ya 50 uvuse ikhala kini thola umsebenzi welenhlanhla. Wayithenga le khomba lakha i2000 mbukelo khona ekhaya kuthembisa uma ukude kwani ngiyaphosela ngikunikeza ifake kuphi kuwe ezandleni zakho mbukelo khona ekhaya. Lento mbukelo khona ekhaya ayiphiwa uNkulunkulu ayiphiwa ngabakithi. uNkulunkulu usiza umuntu oyisizako. Ngeke ukhuleke kuphethe inkosi ngicela imali inkosi uNkulunkulu awupheka biza yalo mpheki gcithe endiniwe nguwe sesingqondo izandla isiphiwo sakho isiphiwo esingikhomba lo msebenzi ukuthi angikhande kanje njengamanje. uNkulunkulu wangipha isiphiwo so ivalo nabakithi bangikhomba ukuthi wakho kanje kwakho kanje kuze abantu baphumele babe lenhlanhla fanele manje ona protect abeni kaJesu ngeke ehlimane protect abeni kaJesu sukuma bekhonto oyithintako sekulunza into mbukelo khona ekhaya. Yini efuna leli efisile ngithi mina qhubeke umlandeli wami uzophumelela. Ngikhona eDiphuve eSoweto mbukelo khona ekhaya ngeyi5 zikaFebruary ngibe ngiphethe iwasho. Ukhona Locksmith, ukhona ugowana, ukhona amanzi, ukhona amakhandlela. Ufike uzohlola mbukelo khona ekhaya. 200 kuhlola mbukelo khona ekhaya nasekhona. Nala ngikhona ngifakala lePitori. Faka futhi nakangwane eSwatini enhletsheni mbukelo khona ekhaya. Ngemgcibelo ngilapha eDiphuve eSoweto ngeyi5 ngibe ngisebenza impela mbukelo khona ekhaya. Ngisiza nje abantu. Alikhombo ngithe Locksmith na. Usehamba nendoda enamandla. Usehamba namafohla. Hayi mafohla lo. Nothi abakufake bakuvale enzile eminyama awuphumelele awuphuphi. La kumafohla Nkosi yami kuthiwa uthwele ungathwalanga. Uzabathenda ibhizinisi enkulu konke nabo okuye nokuye sikhulele sobabili engikukhulume la. Ngiyakuthembisa uzophumelela. Asihlanganise impilo siyephambili. Sengewelile nawe yewela mele ngahlombami ngiyahamba manje.